Okay, sanibonani, igama lami ngoNqubeko, umfana wakwaNdlovu. Mfana una 16 edla. I'm 21 years old. Ngithanda nje ukudlalela ibhola ke. Ngaphandle nje ukuthi nje ngibe yi-actor, ngithanda i-modeling. Okay, yeah, actor. Okay, pursue, inspire ukuthi ngibe yi-actor. Okay, like okay, i-acting iwubizo ne. So ngokubuka i-TV ngabona ukuthi no man, ngiyayithanda lento le. Ngiyamthanda usibami. Yabona ama role model inqwaba. Like I don't know noma ngifrostana yini but ke siqala ngo-physical. Ngishaya ama-warm up ukuthi kugijima igazi. Ngithi ukugwinya leyo role leyo. Mentally I can do it. Yabona ukusuka kuNqubeko ngiyoba omunye umuntu. Iyona mina into engiyithanda nge-acting leyo. Nqwaba. Okay, but ngizocela ukubala nje ayi2. Stained glass ne-reading world. Okay, khona i-role kaJabu lezi uJabu kwi-short film series futhi esishuthayo iyona engiyithandile but engiyithande like okay ngasho ukuthi ayi2 enye ngayidlapha kumkhokha cause abantu ngithi mangihamba bathi nangu ngusibambani wena lo kade kumkhokha ngithi iyona iyakhulisana ngiyayithanda leyo nto. Yabona ukuthi nje ngisuke ngoNqubeko ngithi ngiphapheka nje ngathi ade ngikhuma ushukela ngiyoba umfana okhama othulayo unothithizayo. Yabona nje lokho my challenge role. Last experience ukuthi yabo nje ba kade ngisho ukuthi ngathi nje ngikhuma ushukela ngiyakhuluma like udirector waziwasho ukuthi wena nje ngathi uyiphethe awuzwa indlela engenza ngayo. That's my experience and ke isethi ke hayi ke it's time feel it ukuthi okay ukuthi yabonke ngize ngibe nelokhunje yami ne-production yami. Ngikhule zibe ne-production yami, ngiqasha amanye ama-actor, ngiqasha yonke into wadlala Elephant Production. Skills okay to the agency okay akhona vela ama-actor mara ngingenza sure ukuthi i-acting ngifaka la iziyoshudeka emsamo. Ukulokhunja ukulandela ilokhunja i-role model yami. Okay, my role model uThobanzuza wherever la ekhona ngiyambuka cause ngibuyela kuyena ukuthi ngifuna ukuba njengoSibanibani. So lokho kuyangikhulisa futhi bakukhona ithuba ngithiwa Nqubeko sidinga endaweni ethile Nqubeko ukhona, ikwi-film uNqubeko ukhona, ikwi-theatre uNqubeko ukhona. Ngiyakhula lapho and yabo kwi-theatre ngijabula kakhulu because i-theatre i-mother of acting. Ngiyabonga shafere. Sengize ngayibongela ngithi okay njengoba ngisho ngivideo ukuthi ngithanda nokukhuluma kakhulu yabo. So la ngikhona mina ngasheshe nokujwayeleka yabo njalo cameraman sengijwayelekile wonke nje utambike. So ngike ngikhulume nawo wonke umuntu ngiyiphaphele nje
yabonakala ukuthi okay so bese siyasizana ke uma khona onenkinga ngingene lapho ngimsize kanje kanjena ngiyahluphela futhi sengasho ukuthi ishaferi ngeshaferi